uyashuta lo muntu Yekena shoot. uyastifithiya lo Yekena shoot. wena uyashuta ugezana Yekena shoot. uyastifithiya lo Yekena. bese ibhala lapho Ngike ngakufonela mavale. Hawu qhamuka. Owazi wayitanya zengaka. Wena. Mama siphunzi ngiyazingela. Mina ngiyazingela makhaya ngidlala nje imfundo. Angisakwazi bafowethu nyambe. Khona mntamkhulu khona futhi. Wena ndoda. Nyaphela. Aqina kubaleko inyokanyoka. Semcimbini sokugijima ibhanoyi hawu. Ngani wawu? Umke. Ana kusuphuma ngemoto labana sidibana. Uma nothi. Oh, wena uhlanganisana ngapha. Isihlobo. Asase mbikho ibandla lempila nalo sihambelana. Oh, niyahambelana. Sawuzodla lejozini Hayi, bhala nomthetho wami. Ngiyakhumbula lo mthetho. Yakhwalithi. Yakhwalithi. Yabona ibikele lo ozenza njani? Ngiyayisa. Unothisha oyenza njalo lapha esikoleni manje unokushaya ezweni. Phela ngifuna izingeqeki khona. Hey, ubani lo? Hey, hawu. Ubani lo? Hayi, besaphelele emani ngekho Nkosi yami. Mase kufike wona emani Nkosi yami sesiphelele Nkosi yami. Ngike ngafonela mabaleni athi ngathayoka imali yase-absa mabalengwe bayayifuna hayi ngibonile umkhulu ku-live wakhe lapho nangi babonile okuzilanda bagqilazi bayidlala nasokuzini namhlanje lapho bayidlala yonke lezo zinto ngezwa abafana besha bengisazimekile ngezwa bathi ihlaliwe lapha idlaliwe yonke manje kunento elikhona ya silive la bengelela abantu babo sanibonani isiminofu lesi isiqalile leyo mpahla manje isiqalile iyagqilaza phela manje isiqalile iyagqilaza sokwaguthula somngane manje khuzana sokwaguthula somngane manje khuzana ngizogcoba njengoprofessor uDr. Sekhandi bese vala lento phela mina ngagcotshwa yisilo ubhejane phuma esiqoni kade bakuvalela sengiyavala vale uyashisa video yakhe ngizwile yakhe ethi unonawo mabaleni uthi ukhuluma nawe Ayi manje usefuna le ukubona ani manje lento thina senza iplani hayi ubamba manje iza nini singile mabaleni ishi ngifuna ukuthi before impucuzelo ibisikhona ngoba perform la ngiyabona ukuthi impucuzelo ingafini usho kanje bayilindela ngifuna mangithi